Ya bafowethu, wake waliwa yini kuzophela unyaka, uthi uvuka ekuseni uthole nge-message, it's over. Uzwathi u-2097, 42 November, 65 o'clock isikhathi. Phuma at 9 kg emzimbeni. Leso sikhathi usuhlelile ukuthi ngonyaka ozayo ngizokwenza ukuthi nokuthi. Phukuphuku vele sithi it's off. Phela i-century manje. It's very painful. Uyabazi yini lobo buhlungu?